Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If it's any, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu season 7. Siyaxoxa nje. Asikhulumi episode. Guys, kunesidingo. Khona sesibona isidingo kodwa futhi sayibona ingozi. Ukuthi ingozi ingavela kuphi. Ku season 7 abanye abantu babhorekile ngo season 7, abanye ba happy ngezathu ezahlukahlukene. Mina ke bengikusho njengoba sinesifiso sokuthi kube khona i-tell all reunion, ukuthi kube ne-host or presenter yale reunion ezokuba umuntu ongasiyena umngani namakhosikazi, nongasi-understand futhi isithembu ukuze ibe khona leyo nto, umudla wokwazi, because manje sesixoxeliwe indaba sibukisiwe impilo yabo nesithembu njengomndeni omkhulu ukuthi baphila kanjani. Njengoba beqala-ke kuno season 1 kuya ku season 7, kunezinto eziningi abavele bethi touch and go, bengakhulumi isitori esiphelele. Kunama-conversation abeba khona ngomunye unkosikazi singatholi iside lomunye unkosikazi, because bonke bane-side labo engicabanga ukuthi lingaphelela iside lomunye nomunye uma ama-viewers enikezwe ithuba lokufaka imibuzo. Mina ngiyazi-ke ama-viewers banawo burning questions, and manje makuzofaka lama burning questions kufunekela i-host engazi ukuba navalo, i-host engazi ukuba nokwesaba, kodwa kube futhi i-host ezokwazi ukuthi-ke ibahloniphe. Sengimtholile ukuthi ubani ongasiphathela noma engabi-ke yedwa. Ngikhetha laba ngoba abawuthungo abawosomahlaya, and ngiyazi ukuthi kudala bekhona kule industry, so ukufaka imibuzo nje kungamoshwa isikhathi, benze sure futhi ukuthi nale mibuzo sizophendula. Ngiyabaqoka uTumi Morake. Why uTumi Morake? Ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi isintu noma isiZulu ngaleyo ndlela uzoba nento yokuthi dig deep ukuze sazi ukuthi kahle kahle what is going on, kwenzakalani, namakhosikazi akwazi ukuba faka imibuzo ukuthi becacisela ama-viewers ukuthi kahle kahle niwosisi, niyathandana noma nithandani. Yabo nje leyo nto uzokwenza ukuthi le tell all ibe nale drama edingwa abantu. Kube unumber 1 lo. Number 2 Celeste bizahle ngikabaka Celeste. Ngithanda ngikhetha bona bobabili ngoba bawosomahlaya, bengayenza ukuthi i-tell all ibe nale yavavavuma, ibe spice, ibe na that thing. UCeleste mangilandela indlela enza ngayo umsebenzi wakhe, akanawo amahloni okusho izinto. Mina-ke bengithi ngoba thina sinawo burning questions, so like season 1 siye ku season 7, angazi ukuthi-ke kungaba part 1 to part 3, kodwa nje imibuzo iyobe ingenile ukuze sazi ukuthi ubani nobani bamephi, not ukuthi bamephi ngaleyo ndlela, ukwazi nje lezi indaba ey'xoxwa zingapheleli, ziphelele kwi-reunion, ukuze sikwazi ukuthi hayi siyamvuma ubani-ke, sebehleli bebhekene wakhuluma nje kwacaca, ngoba vele ama-side abanye sebewakhethile as viewers. Thina esingakawakhethi sisafuna i-reunion ukuze sisho ukuthi hayi ningabhekisi ngesami, i-tell all ukuze sisho ukuthi okay, alright, sharp. Siyayidinga i-chess game, bekhona bonke nomseleku, beshiya ingane ngaphandle, iphelele lapho indaba. Ngiyabaqoka-ke uTumi Morake, Celeste, Tuli, ukuthi bengayi-hosta le tell all, siyifake le mbuzo, kube nice, kube mnandi. Ngoba yazi ngididwe nabanye bathi omunye unkosikazi wamenzani omunye. Mina nginayo ilist guys, nginenzelile ilist, ngifuna ukunitshela ukuthi
lona unkosikazi wathini ngalo, lona unkosikazi wathini ngalo, yabo. Nginayo nje leyo list. Nginezinto eziwu-5 eshiwo omunye neziwu-5 eshiwo omunye ngomunye. Kodwa-ke okunye kokubalulekile ukuze le channel nawo kuzoba mnandi ukuba kuyona, phuma kumqondo we-fan base. Mawuze ngomqondo kwi-fan base, hamba uye kulapho okwenziwa khona izinto zobu-fan base, la promote khona i-fan base. Le channel senza i-review, and i-review yami uthathe njengokuthi mina ngixoxela indaba. Uma ngixoxela indaba, nawe ungiphendula njengomuntu olalele indaba, kodwa ukuthi le ndaba mina nawe siyayazi ngoba siyibona kumabonakude. Umehluko kunezinto esiyibona ngendlela engafani. Ngeke kwazi ukuthi from season 1 to season 7 ngireviewa umona. I know. Ngicela ungithathe serious nami, ngiyacela ngithathe serious. Nalabantu abasha nabadala abakule channel abahamba beyibuya, nabo bathathe serious. Abazange uzolalela ukuthi ngithi kunomona. Balalela ukuthi ngithini ngale story esidlala lapha kumabonakude, nezinto-ke eziwumsanganywana-ke ngibuye ngizenzeke uma ngenza ama-reviews ami, ngoba ama-reviews angiwathanda ukuthi abe serious. Kodwa ngiyathanda nami ukuxoxa indaba eyi-serious, kodwa ukuthi ngiyasaba-ke kulezi eyi-serious, ngoba ezinye zithinta amagama abantu abasabisayo, zithinta futhi izinto ezisabisayo ezenzeka ezweni. Kukhona nje le yade ngiyibuka ya-AKA no-Anele Ntembe. Ngayibuka kusukela ekuqaleni, namanje ngiyayibuka. Uma ngayitshela ukuthi nje kuningi nami engikubonayo engathi ngiyakusho ukuthi ngiyasaba. Ngiyasaba-ke kwangempela. Khona kade ngibuka nje ngibukisisa, ngabuka ngisho kwasekuqaleni. Ngayibuka kusukela ekuqaleni phela, ngoba yinto vele ibivezwe emehlweni yethu, kwabhalwa emaphepheni, kwenziwa ama-interviews naku-TV, namaphepha ayabhala nokuvela eceleni. Kukhona naney'ncwadi okuthiwa isibhaliwe. Ngiyalandela-ke mina. Uma ngilandela nginokubhala phansi ukuthi okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inkinga ngiyasaba. Manje-ke uma ngiza kulezi-ke ezifana no-reality show engaziyo ukuthi okay, kuxoxa indaba esiyilandelayo, kunehaba, kuyahlekisa, kwenzakalani, ngikhululekile. Mase uyafika-ke wena uzongibhoksa, ungifake ekhoneni uthi angikhulume ngomona obona wena wedwa. Hayi please, ngiyayicelela. Kuze sizohambisana, landela i-video ukuthi ikhuluma ngani, mase uyakhomenta ngento eshiwo kwi-video. Ngaphandle-ke uma uthi ngicela ubheke nalokhu fix, ngiya-understand. Kodwa uma uzovela usho into engayishongo, ngisala ngididekile. Nakuba-ke lama-comment engihlekisa ngesinye isikhathi, kodwa ngesinye isikhathi ngiyoke ngizothi kanti kwenzakalani. Ama-comment uma eshona eceleni, ekhulume nje ukuthi avele abhale into engayishongo nhlobo. Khona ngiyahleka kwesinye isikhathi, kodwa kwesinye isikhathi ngiyayibuza ngempela ukuthi hayibo, uyabuya ezoklikha le video kodwa engayilaleli, ayiklikhele nje ukuthi uzokhomenta lento ayithandayo. Angiqondile ukudelela Nkosi yami. Ngiyabongisa futhi ngiyabonga, angiqedi. Bye.